Uma kuwukuthi uphuphe ubona intaba enhle elihlaza, kungasho ukuthi uNkulunkulu ulungiselela isikhathi sakho sokuthi wande empilweni, ukhuphuke empilweni yakho, ukuveza isikhathi sokuchuma, isibusiso, ithemba, ukuthula, ukuphola nje, yabo, uxolo, nokuthela iy'thelo ngokomoya, ukukhula nje empilweni. Umbala oluhlaza uvamisile ukuthi umele ukuphila, ukukhula njengoba ngisho, nokuvuselelwa. U-green uyaveza ukuthi lokhu kade kufile sokuyaphila ngoba i-sign yempilo. Into mayiluhlaza iyabonisa ukuthi iyaphila mani, ayifanga. Ngakho-ke kungasho futhi ukukhula ekuvuthweni ngokomoya, nokusondelana noNkulunkulu, ukuthi nje ubudlelwano benu buyakhula, buyakhuphuka. Uma intaba ibukeka ithule futhi iyinhle, kungasho ukuvikelwa nobukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho. Kungasho ukuqina nokuzinza phakathi kwezikhathi ezingaqinisekile, ngoba intaba iqinile kakhulu futhi ayanyakaziswa kalula nje, imile, iyitshe, iqinile. Futhi kungaba isikhumbuzo sokuthi uNkulunkulu uthembekile kakhulu, ngisho noma impilo iba nzima, uNkulunkulu ungamthemba. Kanti futhi iyaveza ukuthi isikhathi sokuphendula kwemithandazo yakho, ukuthi uNkulunkulu usekubonile, uyakuphendula, uveza umusa wakhe, ukuthandeka kwakhe, nje uyakuthanda. Ikakhulukazi uma kuwukuthi ilanga liyakhanyisa intaba yakhona, kungakukhumbuza ukuthi njengoba kuwena ophuphayo, kuveza inkazimulo kaNkulunkulu, kuveza ithemba nokuqondisa kwakhe ukuthi unawe. And uma kuney'hlahla, izimbali noma amanzi agelezayo ey'ntabeni zakhona, kungamele ukuphila nje, njengoba ngisho ukuthi ukuhlinzekwa, yabo, iy'busiso ey'ningi zikaNkulunkulu eziqhubekayo kuwena empilweni yakho. Ngasho ukuthi ukuzibona ujabulile entabeni yangakhona, ngasho nokuthi ukwaneliseka empilweni, ukubonga nokuphumelela empilweni. Kuyaveza ukuthi futhi kunanokuthi uyaphumula emoyeni, yabo, uthola iy'thembiso zikaNkulunkulu entabeni.